Ya bafowethu, kunento engifuna ukuyibuza. Mantombazane, ubani lo wathi mawusumhlophe ngebala usungahamba nqunu? Ubani lo wathi uma unezinqa ezinkulu into yokubhosha nekuhlala phansi ulalele? Ubani wathi uhambe nqunu? Ukhumule lapha ku-TikTok uvele isithende sesinqe. Ubani wathi nenze lawo manyala? Niyazi yini ukuthi thina siyakwazi ukubona umuntu wesifazane ukuthi sehambe ibanga elingakanani uma ebhekele kuvela lezi nyama zangapha emva? Siyazi ukubona ukuthi usuhamba ibanga elingakanani. Siyakwazi nokubona ukuthi embhedeni unjani, njengoba abanye benigcwele amanzi, izinqa ey'lengayo ezinama-pimples. Yini lezi zinto lezi, ama-dimples? Athi amanzi aseplastikini. Niyazi yini ukuthi siyakwazi ukubona indlamba nehlazo? Njengoba nishutha niguquka nibheka, niyazi yini ukuthi niyazithuka nani? Muveza nje lento le engala umuntu wesifazane, uyazi ukuthi siyakwazi ukubona ukuthi uziphethe kanjani wena. Ugcine nini ukuvakashela umuntu wesilisa? Sisi, thole nomuntu olengile useshutha edonise likhemera.